Usuku olushana ndaba sethebeni igama kuPastor Nick. Sicela ku-like, sicela usubscribe, sicela ukuthi kuleya link engezansi ujoyine ube yilunga liqabele channel. Ngaloko kuyovuma ukuthi ukwazi ukunikela ngane kwethu. Nayi channel account ikhona ongayisebenzisa. Nganza kwethu ukunikela kwakho kuyokwenza kuyasimotivate, kuyakhombisa ukuthi you value the content. Kungabi ukuthi nje just come uyisenga kuphela uyinikezile ubisi. No isengayo yabo. Seyithebeni udaba seyithebeni sicela usubscribe, sicela ulike, sicela ukwazi ukuthi ube yimember ngokuthi ukuleya link engezansi ujoyine so that uzokwazi ucontribute at least monthly ngo-9.99 kanti khona account number ongayisebenzisa ikakhulukazi njengoba siyazi ukuthi uyasizakala kula maphupha ayakuvula ingqondo ayakwenza ube ne-perspective in terms of each dream osukuliphuphile. Mina ngigamba Pastor Nick sibheka la uzwakele wakamama uthake ngibingelele ngibuphe la ngiphuza kushevu ingabe kuchaza lokho we not sure ukuthi kuchaza ukuthini but esingakubheka ukuthi kunezinto esingayibheka ezimbalo. One, upoison, ushevu ngesizulu noma ke ubuthi thiwa ubuthi noma kuthiwa ushevu kodwa ngipoison ngesingisi. Uma uphupha ushevu kuwuphawu oluhle kakhulu uma ushevu isavaliwe noma ke kuthiwa sealed ngolika George lungasho la inhlanhla ukuthi sukusazophila isikhathi eside naphezulu kwezithe esuke zihaqile. Number 2, uma uphupha futhi ushevu kuwuphawu olubi uma ushevu uvuliwe olusho ibhadi uzungu insongo nengozi nanokuthi kumele uqaphele kakhulu umuntu osuke esondele kuwe kepha ezenza muhle futhi efuna ukukukhaphela. Jakobe noma Jakobe 3:8 kodwa kakho ongaluthambisa ulimi lubi noma linobubi obungaphumuli futhi lugcwele ubuthi obubulalayo. Number 3, uma uphupha ushevu ufuna sikuveze ukuthi kuwuphawu uma uphuza ushevu lungasho ukuthi usazophila impilo enhle nende nakuba ke bebaningi abantu abakufuna ufile. uMark 15:18 uthi ke baya kuphatha inyoka ngezandla zabo uma bephuza ubuthi obubulalayo abuyi kubalimaza, bayobeka izandla phezulu abagulayo futhi bayosinda. Futhi number 4, futhi uma uphupha ushevu upha kwesikhathi olubuma uphuza ushevu osuke lusho ukuthi kumele uqaphele ngoba usuphuza ngokweqile futhi usuzokuba nenkinga uma uqhubeka nokuphuza. Number 5, kepha uma uphupha ushevu upha olubuma uphuzisa umuntu wakho ushevu lusho ukuthi awulungile, awunalo iqiniso futhi uyaphinga wena. KwabaseRoma 3:13 umphimbo wabo uyithuna elivulekile ngolimi labo bayaqhubeka bekhohlisa ubuthi buphansi kwezindebe zabo. Number 5, uma uphupha ushevu uphawu luhloma uphuza ushevu ukuthi umuntu ompofu lusho ukuthi uzokwazi ukulungisa isimo sakho seyimali kuphela ngokuhlukana nemikhuba emibi nokuba budedengu, yabona. Number 7, uma uphupha ushevu uphawu lobuma udliswe ushevu noma udliswa ushevu lusuke lukuqwashisa ukuthi kumele uqale ukulondoloza imali futhi uqaphele nendlela osebenzisa ngayo noma uyisebenzisa ngayo kungenjalo uzothola uhlwempu noma uzothola usumpofu. Kanti futhi uma uphupha ushevu kuwuphawu lobuma udliswa ushevu lusuke lukuqwashisa ukuthi kumele uqaphele uzungu nensongo zabantu abangakufiseli okuhle nabangasebekukhaphele uma unganakile. iHubo 58:4 ubuthi babo bunjengobuthi benyoka njengemfezi eyisithulo evala izindlebe zayo. Sivala ngakuthi futhi uma uphupha ushevu uphawu lobuma udla noma udliswa lo ushevu ungabe likhombe nje ulaka nentukuthelo kaNkulunkulu ngenxa yokungalaleli nongafuni ukulandela umthetho kaNkulunkulu. Jeremiah 9:15 ngakho ke nanku okusho-ke uJehova somandla uNkulunkulu kaIsrayeli uthi khangelani ngiza kukwenza ukuthi laba bantu badle okubabayo baphuze amanzi anobuthi. Siyabonga. Like le video, subscribe le channel. Le link lapha ngezansi cofe kuyona bese uyajoyina uba yini ilunga layini le channel. Subscribe bese uyakwazi ukuthi kule account ukwazi ukunikela ngana kwethu. Yasiza kakhulu, yasimotivate ukuthi kube nabantu abakhombisa ukunikela, abakhombisa appreciate the content, abakhombisa uvela le